noma umxaxama siyambingelela egameni likaKristu Jesu. Nabantwana bakho babuxaxama siyababingelela mfowethu kakhulu egameni likaKristu Jesu. Nezinto sithemba kuzo siyabingelela kuzona. And siyambonga uNkulunkulu ngawe. Ungathi uNkulunkulu angagcina ngoba lufew uhlobo labantu njengawe. Very few bangcwele uhlobo labantu njengawe. Mfundisi Tsotetsi siyabingelela mntana baba. Thank you so much for supporting the men of God. For being there always. Thank you for that. Because nam abantu into abayikhohlwayo ukuthi uma ngaba uMoses ehamba washiya owayeseduze naye. Washiya uAaron. Hallelujah. Umuntu wakwazi ukufaka abantwana bakaIsrayeli ezweni lesithembiso. It was not Moses kodwa kwaba uAaron. Uma ukhumbula lithi iBhayibheli there was a time la kunempi khona. uMoses uma isandla sikhathala impi kaIsrayeli behlulwa. Kodwa kwadinga ukuthi bekhona abantu abasoba seduze kwakhe babone ukuthi no asihlulwa ngoba singanawo amandla. Kodwa sihlulwa ngoba singanayo support. Uma singasupport isandla sakhe singakwazi ukunqoba. Then they decided ukuthi babambe induku noma isandla sikaMoses iminduku balokho belwa abantu ezansi. Ngoba sometimes isimpeni izilwayo akuzona ezabantu bonke kodwa uzulwa izimpi eseduze. Zokuthi ibandla likaNkulunkulu alingahluleki uma kusekhona indoda kaNkulunkulu ekhona. Hallelujah. Thank you so much mfowethu nonkosikazi wakho ngokunjalo ne leadership yonke yala ekhaya mfundisi. The elders bala ekhaya ukuthi basupport the work of the Lord uNkulunkulu ayibeke kuwe. Nokuthobeka bazalo bahambule kukodwa. Ngeke ithi into yokusiza empilweni akusikho into nazo kodwa ukwehla kubahamba. Be nice. Kusona sonke isimo be nice. Ngoba abantu baluza izinto impostoli ngoba baphakeme kakhulu. Bakwazi ukukhuluma, bakwazi uaccurate izinto kanti empilweni udinga ube nice. Ukuze ukwazi ukuthola nalezi zinto lezi bungayifundelanga. Ngokuba nice kwakho komunye umuntu. So leadership yala ekhaya, thank you so much ukuthi niubambe kanje umsebenzi kaNkulunkulu nendoda kaNkulunkulu bangcwele. Amen. Bese ngibingelela ke nami abafowethu ngithi bazalwane kunalento ethi elithi iBhayibheli uma ngaba amadoda emathathu noma abafana ngokuthi ukuthi amadoda kodwa abafana abathathu oboMeshek noAbednego nalo nomunye ke bazalwane haleluya bebe u3 lithi iBhayibheli bahlala kwaziwa into athi abathandaze bathi bona ngeke bathandaze esithixweni. Into eyabenza ke ngisho nathi into eyabenza ukuthi bangathandazi impostoli bewu3 kenjalo ukuthi kukhona the senior yabo uDaniel owanqaba ukudla letha lona ukuthandaza wanqaba ukudla etafuleni lenkosi wathi ngeke kahle kanti bakhona the young men the juniors uma bebona ama young men abona lo muntu onqaba ukudla enkosini into engajwayelekile babe sebethemba uNkulunkulu wakhe noma sefaka phakathi bafaka emgodini bathemba ukuthi uNkulunkulu ungabe kwazi ukumkhipha usenior wethu nathi kufika isikhathi la esiyoma khona sithi no ngegama likaNkulunkulu sithi sikwazi ukudedela into zikaNkulunkulu kudlalwe ngazo. Hallelujah. Iyabenza ukuthi babe necourage babe nesibindi mfundisi ukuthi babona ama seniors angaphambi kwabo benqaba. Bathi nathi angeke sikuvumele bathi noma ke kuthiwa thina siyafa it's okay kodwa iyodwa into yosala kuyobhalwa ukuthi there were people there were men abama banqaba ukwenza into inkosi ethe yayikwenza. So ke nami mangibona abafowethu ngiyabingelela kakhulu umfowethu uMasingi. Hallelujah. Apostle Masingi noma Masingi siyabonga kakhulu because bengifonele zokuthi bafuna ukuza ngale kuthina sonke ngathi hayi thina sisitimele ezihambayo. Hallelujah. Siyame sikuduza. Hallelujah. Bathi ngamtshela ke singala ku Bishop Xaxama wathi naye uyathanda ukuza. Thank you so much mfowethu nomama nezingane zakho mfowethu ukuthi nizoba khona la sizothi uvukile. Amen. Ngiyabingelela ke nabafowethu oda X ibandla esisuka kulo
the Act Ministries bazalwane esikulo la uNkulunkulu asilungiselela khona ngoba nathi siyalungiswa bazalwane ngiyabingelela kubona bonke abazalwane abezile ke bazalwane amen bese ngibingelela lo mama no baba ngiyazi mawubingelela abantu badini kanti ibalekile lento ukuthi ngingabingelela navihlupha bazalwane nicaba ukuthi inazana ngoba ngibingelelana haleluya. That is why isonto libaleka ukuthi umuntu kuthiwe sukumana ubingelelo seduze kwakho ngoba uhleli nomuntu angazwani naye. Uma kuthiwa ngasuma ubingelelo seduze kwakho uyambona inhliziyo iyaphampa. Ubona ngathi ushaye yabona iblood pressure iyanyuka uyajuluka ngenxa yalo muntu oseduze kwakho. So ngiyabingelela abazalwane nonke omama nobaba nobhuti nezinsizwa egameni kaKristu Jesu. Ake siyezwini lenkosi. Khona lo sisi mfundi bishop kade eshama announcement la ngithande iEnglish yakhe hallelujah because ngiphethe iBhayibheli leEnglish so ngithande iEnglish yakhe iEnglish yakhe ayiye ukufaka ezulwini hallelujah. Phela na izolo besiyele ku Bishop Benjamin Dube it was English only athi international bekungekho chwechwa konhlapho ngiyabona ukuthi uyafuna ukuthomoya akuthomoyeki impande ifuna ukujuluka ijuluke ngoba yabona nje sisha isilungu waya uthe masaqala uculwa elinye iculo ligijima sakathi nazo hayi wabona ibandla kanti liyayifuna lento nalo. So njengoba thank you so much Bishop ukusiconnecta bazalwane kubalekile ukuconnecta bazalwane connection is very important. Lento xa uthi uzophila wena uyi1 connection is very important kubalekile ukuconnectwa futhi uvuma ukuconnectwa nabantu abaphezulu kunawe. Amen. Azona sifunda kubantu abaphambili kunathi. Into esifundile izolo benkulu kakhulu bazalwane. I-setup nokuhleleka nje kwebandla yabona yonke into esifunda sithe wow. Zathi nathi masibuyela la sikhona siyohleleka njengala sibone khona. Amen. Ngoba phela ngizokuqiniso nje ubona senza lento ukuthi siyifunde ematendeni. Amatende la into yokuhleleka etendeni nje kuyagijinywa ubona nje wonke ubeyale uyisetendeni sifunde khona nezingane zethu zifunda lonto sogijima nazo kanti sekuyahleleka manje bathola hallelujah. So angibingeleleke bazalwane ngicela sifunde amazwi wethu Matthew 28 verse I think soqala ku verse number 1 wasizothi uvukile nje kuphela. Ngokwami ke bazalwane ngaqala ukuleader kwi-apostolic faith mission from 2005 ukuleader nathi kusonto bazalwane ukuleader from 2005 kuze kubeka lokho I started amanye amabandla in KZN even iShembe ibandla lakwaShembe endaweni yakithi laqalwa yimi nomunye ubaba ubebemdala kuthiwa ubaba uKhoza kwa eZayoni ngazi kahle la sizalwe khona sithendwa khona mfundisi uma ngila akuyona into engiyithatha izolo ngoba abantu babebona ubumncane bakho bacabanga ukuthi inkwenkwanyana no sesihambile noNkulunkulu bazalwane isikhathi sona sesanele 20 years umuntu ephusha umsebenzi kaNkulunkulu. Why ngisho lokho bazalwane ngifuna uku-encourage nawe ukuthi noma ngabe umncane kanjani uyakwazi uNkulunkulu akusebenzisa. Mina ngipreacher mfundisi bengilalela izinto zabanye abantu bese ngidatha ngizozima kanjalo ngoba bengingazi lutho. Ngizumpungose umfundisi umpungose ethuka abantu athuka yabona ngendlela ebeka evangela ngayo nami mangifika esontweni ngifinde ngenza into enjalo ubona ukuthi abantu basizwa into engekho nje ngoba hayi ukuthi khona into ekhona kumina nangithathela ngazokwenza lokho. Until omunye umama ahlale nami phansi athi ya Mandla mfana wami yekela ukusixoxela ingane kwani. Basebona abantu badala babalekile empilweni. Hallelujah. Athi yekela ukusixoxela ingane kwani. Khuluma izwi likaNkulunkulu. And kwakubuhlungu mesho kanjalo ngathi akayiboni into ekimi ngoba uma useyijaha uyagijima nje awazi not ugijima uyapi. I remember ngimbizile futhi ngenza imvuselelo ngimbizile esontweni mefika wangibizela ngasecaleni wathi Mandla mbo uyosebenza mntanami. Mind ukuthi mina ngigijimisa umsebenzi kaNkulunkulu yena wathi lo mama Mandla hamba uyosebenza ngoba uzothi uma bebusiseka abazalwane beba nezimoto bese uthi umthandazo wakho kanti akusumthandazo wakho wonke umuntu unesizini yakhe
and wena uNkulunkulu ukubeke njengevessel yokuthi kungenamanzi akusho ukuthi wena ungcono njengevessel. Wena okwakho nje ukubamba ukuthi kungawi, kodwa akusho ukuthi ungcono wena kunamanzi. Ngoba uma abantu bephuza amanzi abaphuzi into engaphandle, baphuza amanzi angaphakathi bebe siyasizakala. And that time wathi mina wayeshumayela kwakusebubhlungu enhlizweni yami ukuthi akayiboni lento engibizule kuyo. Bazalwane, impela kwakuthi bazalwane babena imoto bengathi mina uNkulunkulu akangibusisi, kanti ufuna ngiphume ngangiyosebenza. Uma ngisebenza ke kwaba nenkinga ke sesishada nonkosikazi 2014, kwaba nenkinga ngathi wonke lama opportunities bengiwamisa ngiyawathatha njengoba enjalo. Ngathatha i-opportunity yokuza la eGoli ngizosebenza. Hallelujah. Ukuze ngikwazi ukudila nomsebenzi kaNkulunkulu ngishumele ngingalambanga. Ngoba uma sishumayela silambile sigcina sesenza amazwi omnikelo angekho. Sigcina sesithi khipha lokho unganakho kanti awukwazi ukukhipha unganakho. Ake sikhulume iqiniso bathwele. Uma unikela kufanele ku-overflow abantu badalete ngaphandle. Your cup must overflow bese ukhipha lokho okukhona. Uma lithi iBhayibheli kulesifazane wanikela ngongekho alisho kahle bazalwane iyona into eyinkulu kuyena. Akanikelanga ngento encane. Iyona into eyinkulu kuyena. Wathi umekhiphe nokwababhlungu kuye. Hallelujah. Singakhuluma into engekho bazalwane. Singakhuluma izinto ezingekho. Uma lisho njalo ukhipha okukhona. That is why abantu kumele sikuthandazele ukuthi abantu babe right financially. Sikuthandazele abantu ukuthi babe right kuyona yonke into ephathekayo ngoba sizokhuluma amandla phezu kwabantu abayizinto abayiphethe. Uma lithi iBhayibheli God will bless the work of your hand, alisho ukuthi akukho lutho, lithi yenza something. uNkulunkulu abesebusisa kulokho okukhona. Abazalwane ubusiswa kokukhona. Uma lithi lokubusisa kungeneni, lokulisho ukuthi do something, yenza something, ngena. Lithi lokubusisa kuphumela ukuthi yenza something, uma usuphuma uphuma uphethe ibusiso labo ngena khona. Oh hallelujah. Let me tell you something. Kunendoda etholakala eBhayibhelini akuthiwa igama layo nguDavide. Lithi iBhayibheli wathi beyolwa wabamba ingonyama wayiqeda wahamba waya phambili. Umebuya kanti uselambile. uNkulunkulu usefake inyosi emlonyeni wengonyama. Lethi wafaka isandla sivalekile. Uma sibuya isandla sibuya sesiphethe uju emlonyeni ngonyama. He scooped something. Wabuya naye. Ngoba uNkulunkulu mesokubusisa ufuna ukuthi wena uvuleleke. And ufunda ukwazana nabanye abantu. Hallelujah. uNkulunkulu ubusisa abantu abazanayo nabanye abantu. Sisiwami wena kade ufunda ngicela uzofundela bese ngiyavala ngoba ngithanda isingisi sakho. Bangixolele kabesizulu bazalwane nami ngibona izolo bekushunyela ngeEnglish. Hallelujah. Amen. Matthew 28. Ukwinduli hello stasa enga luanga lapho Yesu banlima engonanga engonanga. You may read, my sister. Matthew 28. Yes. The resurrection. Yes. Early on Sunday morning, as the new day was dawning, Mary Magdalene and the other Mary went out to visit the tomb. Suddenly there was a great earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, rolled aside the stone, and sat on it. Two women. They decided ukuthi asikwazi ukuhlala sesizwile ukuthi owethu umntwana osethuneni. Lethi uMary Magdalene nomunye uMary umaka Jesu.
batshela nabo yithu ukuthi asambe siyobheka la ethuneni siyobheka umntwana ongene khona. Khumbula uMary bekumama kuJesu, kusewumntwana noma esefile. Manje usehamba noMary oyogcoba isidumbu sikaJesu. Uma befika khona lithi iBhayibheli endleleni babe worried ukuthi bazokwenza njani ngoba bayazi ukuthi ithuna tathambe livalwa ngetshe elikhulu. Ithuna bekuba yindlu bengabe umgodi. Lithi iBhayibheli uma behamba besendleleni ba worried ukuthi bazokwenza njani. Then ulithi babafika khona ethuneni bafika ingelosi kaNkuluNkulu isikhona ihlezi phezukwentshe lethuna selivuliwe itshe. Verse 3. His face shone like lightning, and his clothes was as white as snow. 4. The guards shook with fear. They saw him and fell into a dead faint. 5. The angel of the Lord spoke to the women. Don't be afraid, he said. I know you are looking for Jesus, who was crucified. 6. He isn't here. He is risen from the dead, just as he said he would happen. Come see where his body was lying. 7. And go quickly and tell his disciples that he has risen from the dead and he is going ahead of you to Galilee. You will see him there. Remember what I have told you. That's it, bazalwane. Siyabonga kakhulu siswami. Thank you so much. Into engifuna ukuyisho bazalwane ukuthi uma bengena ethuneni kunengelosi ethi ungawashi. Ngakhathazeki ngoba lo mfunayo noma lo nimfunayo uvukile. Ngasayihluphi ukuthi nokwenzani ngoba lo nimfunayo uvukile. And babe sebenikeza umyalezo noma imandate yokuthi bomama phindelane emuva. Niyotshela abafundisi, niyotshela abafundi, niyotshela ama disciples ukuthi uvukile. Baba mama ningayibukeli phansi abantu abanikeza umyalezo. Ukuvuka kwaKristu Jesu abomama. Abantu abanikezwa ukuthi uJesu usekhona bayashumayela izwi omama. Yingakho amasonto nomama bebecindezelwa ngoba kuya understand ukuthi before abomama bengafuneki babe ngoba yibona baphethe umyalezo wokuvuka. Bazalwane, omama babenikezwe umyalezo ukuthi batshela abantu ukuthi uvukile. Number 2, kunomama owahlangana kunomama obathi igama lakhe uHana, wenganaba abantwana kodwa uJesu noNkulunkulu wamthemba wamnikeza lokho befuna noma ehlushwa omunye wabo ngoba banikeza umyalezo. Wabe sethi lo mama into engiyoyenza ngiyomnikela kuwe umntwana ngiyomthola. Wabe setshela abantu bonke ukuthi uSamuel usengowenkosi. Hallelujah. Abomama ninikeziwe amandla. Kunomama otholakala bathi nguEsther noma uEsteri. Lithi iBhayibheli lo mama into awayinikeziwe yayingamandla kakhulu. Wayinikezwe favor from God. Wakwazi ukunqaba nempi ezobulala abantwana ngizothini abantwana basezweni lakubo ngenxa yokuthi athola ifavor yokuthi ashade nenkosi. Umama wathola ifavor noma ngabe wehlupheke kangakanani wathola ifavor yokushada nenkosi. Wabe sekwazi ukunqaba nabantwana bakaNkuluNkulu abazobulawa ngaleso sikhathi. Number 3, kunomama elithi iBhayibheli wafika washonelwa indoda yakhe. Lithi iBhayibheli uma eshonelwa indoda yakhe uRuth wabe sethi yena angikwazi ukuthi ngakunikeza amadodana wami. Amadodana wami asemancane kusho umama ezala wakhe. Wathi amadodana wami asemancane into ongayenza ukubuyela emumva ngini uyohlala ngoba angikho into engayenza mina kuwe. Wathi lo mama into engiyoyenza ukuthi your God will be my God. Hallelujah. Angikwazi ukubuyela emumva ngoba uNkulunkulu wakho kuyoba uNkulunkulu wami. Hallelujah. Amandla okuvuka. Owesifazana wayeseSamaria wayesemfuleni lithi iBhayibheli mfundisi wathola uJesu wabe sesukuma eyomemezela endaweni yakubo ukuthi ukhona ongitshele konke. That was the first woman enza izwi likaNkulunkulu. But black woman izibukela phansi. Bomama babantu abamnyama nizibukela phansi. Ningadabukisi.
into afana uphume nayo hamba nomemezela ukuthi uvukile noma benganizwa memezelani bethi uNkulunkulu wethu uJesu uvukile. He rose up. Noma ngabe izimo zinjani uvukile bangcwele. Umevuka uvuka kube khona ukukhuluma. Akakwazi ukuvuka kuthuleke kube mnandi. The more challenges wathola ukuthi uvukile. Akakwazi mama ukuthi avuke bese kuyathuleka. Ingakho banikeza ukuthi iphindela notshela ukuthi siyohlangana abafundi bamuthi siyohlangana eGalile. Nkosi yami, ulithi babe noma sebebuyela emuva bahamba bejabula bethe kukhona ositshelile ukuthi yena uvukile kodwa thina siyibonela ngaye. Uyafika endleleni wathi ngivukile ambanotshela abafundi. Hallelujah. Because number 1 baqale bezwe message from the angel, number 2 bezwe message from himself ebatshela ukuthi ambani yokwenza ukuthi mama ningasibukeli phansi. Ibandla lima ngenxa yomama bazalwane. Angenje iqiniso. Ibandla mfundisi lima ngenxa yomama. Noma engashumayeli. Kodwa uNkulunkulu ubeke uphawu kuye. Ukuthi akwazi ukume ibandla. Sike saba endaweni eningi mfundisi sike saba endaweni eningi emasontweni abanye uyakhumbula amakhulu balwa ucatshaniswa omama kade bezwana kahle. Ngoba uma ke kwaxabana omama ibandla liyawa. Noma kuthiwa ibandla likhulu kangakanani uma ke kwaxabana omama ibandla liyawa. Especially omama banga understand ukuthi uJesu uyavuka. And mesevukile ukwenzela nalento ukucaba ukuthi akuzoyithola. Ziningi into esibambe zona ngenxa yokuthi lo ovuke kithi unamandla kunalo sezweni. Khulu ngakithi. Noma must approach isimo asis approach isimo ngenxa yama experiences now kodwa sis approach ngenxa yalo ovukile kithi. Ngoba indlela ophume ngayo simwena ngeke kube indlela engizophuma ngayo. But into azosiza sonke sikwazi ukufikela kwi common ground ukuthi uJesu uvukileyo. Hallelujah. Ngoba yonke into uma sizoyisebenza ngeexperience yethu izosala. Abanye abanayo experience esinayo nathi asinayo experience abanayo izosala iexperience. Into azokwazi ukusileta ezosenza sikhule noma ezosenza siqhubeke njengabantu siye phambili ezosenza sizwane mfundisi wami sikwazi ukubambana njengebandla ikuyibandla lelithile nebandla lelithile ingenxa kaJesu. Ngenxa kaJesu. Uma ngasusa uJesu kithi bazalwane asiyilutho bangcwele. Na uma ngasusa uJesu kuwe uzobona ukuthi uwiki kangakanani. Uzobona ukuthi uhluleka kangakanani. Ngoba awukho strong uma uJesu engekho. Awukho strong uJesu engekho. Amen. Noma ngabe ungacabanga ukuthi khona into oyaziyo awazi lutho uma uJesu engekho. Your education is nothing if Jesus is not with you. I don't care ukuthi usuhamba nama masters amangaki noma ama doctorate amangaki noma ama PhD amangaki. I don't care. Uma engekho uJesu kuwe engavukanga kuwe yonke lonto yakho ibambe for nothing. Ngoba uzofa zisala zonke itifethi zakho zingasebenzeli umuntu. Uzofa. And into emhlungu ukuthi yonke into esiyenza usicabanga senzela abantu uzofa. And kubhlungu kufa komzalwane uJesu engavukanga kuye. Into yabhlungu ukuthi mfundisi wami kufa umzalwane. Sigijime size la ngaphambili size siphakamisa sidansa siye phezulu size seshe yonke lento sicabanga ukuthi right kanti uJesu akekho kuye. Dala wafa kuJesu. Sihamba sonke kodwa umzalwane uyaphila uyashumela kodwa uJesu ufile. File uJesu akavukanga kuye. Noma ngasho ngeyilimi enze kanjani uma uJesu afile uzofa nawe uyothini usufika phambi kwesihlalo somkhosi. Uyokhuluma uthini? Ngoba ubupretend esontweni. Hlungu ukuhamba nebandla elipretendayo uJesu engasekho. Ngoba uJesu kumele avuke. And uma evuka uJesu ukwenza ningakwazi ngisho uhlebana.
Mavukile umpastori angeke ngikuhlebe mntaka baba. Bevukile uJesu. Khuluma mina ngoJesu uvukile. Uzothi mthande umakhelwane wakho njengoba usithanda wena. Jesus. Uzothi umbona uJesu evukile kuwena, umbona wena unempahla ezithi umakhelwane wakho akanayo ngoba nomuntu uzothi mphe noma eyi1. Umembathise. And angekudle sihlobo sami endlini uma uJesu evukile khona umntwana ongadlanga kwamakhelwane angekudle angeke khuluma mina ngomntwana noJesu ovukile angikhulumi ngabazenzisi mina khuluma nomntwana noJesu ovukile kuye uthi ukuhlupheka kwami akungabi inhlupheko yabantu bonke kodwa ngikwazi ukusiza la ngasiza khona. Well, let me tell you, when you've got something abanye abantu abanganabo inkinga ukuthi wena you are too selfish. You are one of the people who are self-centered. Everything is about you. Everything is about you. Yonke into is about you. Yonke into nje ingenxa ukuthi mina ngithandwa, ingenxa mina ukuthi it's not about you, it's about Jesus. Hallelujah. Silethe uJesu la mfundisi. If bengekho uJesu ngaba sasana. And futhi bekuyoba kuhle kunjalo singazali. Kwafika uJesu wakwazi ukuhlanganisa umtsongo, wahlanganisa umndebelo, wahlanganisa umshangano, wahlanganisa umZimbabwe, wahlanganisa uMalawi, wahlanganisa abantu bazwana bakhuluma into eyi1 bathi uJesu ophilayo. Amen. Mina always say esontweni ukuthi thina esontweni asijudge abantu ngenxa yama ukuthi ba foreigners or no foreigners. Lonto le ithini esontweni khuluma ngathi bazana thina isho next leyo as long as umntwana kaNkulunkulu wakithi uma ngabe kholwa inkinga silwa nayo uma against thina against our God. So asikwazi ukuthanda wena ungathanda uNkulunkulu wethu no matter ukuthi ugifted kanganani. If you hate our God you hate us. Uma ungekho nathi against thina. Hallelujah. Amen. I don't care ukuthi wena ucabanga kanjani uma ungekho nathi against thina. Ngoba asikwazi ukuhamba singavumelelanga. Uma bawuthi bezohamba kumele kube khona isivumelwano. There must be an agreement. Amen. For two people to walk together. Amen. Uma uJesu evuka akangavuki akushiye useyilento yiyo. Easter namhlanje 2026 ngifundisa umfundisi ngifisa ukufundisa ukuthi noma ngaba kwenzakalani in your life ungavumeli ukuthi uJesu afe. Amen. Amen. Hallelujah. Usewafa kwanele. Hallelujah. Ungasamvumeli afe. Ungamcima umoya ongcwele. Hallelujah. Ungayivala zonke izinto ungamcima umoya ongcwele. I will pray for people Sofia kume ingelosi la emnyangweni yabo ezosusitshe kade livaliwe. Amen. Ngoba kunamatshe akudala valwa. Abanye bavalwa ngabafundisi labasuka khona kwathiwa wena ngeke uzube yilutho. Let me tell you kunengelosi eyogibela phezulu kwetshe eyokuvulela izinto zakho. Ngoba akekho umuntu ongaqalekisa into ebusisiweyo. No one can curse what the Lord has blessed. No one. Because your blessings are your blessings. I don't care ukuthi thatha isikhathi singakanani ukufika, but your blessings are your blessings and they will wait for you at the right time. Uzokwazi ukuthola into zakho ngesikhathi esiright. Don't rush. Don't rush. I remember 2014, if I'm not mistaken, or 2016, somewhere there, whereby abantu basuka la baya kwenye indawo over bona bolanda amandla ngoba abazalwane bayafuna amandla banga understand ukuthi uJesu uvukile unamandla basuka la baya kwenye indawo kwelinye ilizwe ngelibize kwabe sekwawa izaba building wafa abantu wathola ukuthi bakhona nabethu abazalwane basibasi abanganikeli la esontweni kodwa bayakwazi ukuthatha iflight baya kwenye indawo funana Nigeria ungumzalwane likhona imandla lakho ineshoda yongawe yile oyifuna engeke ebandleni ngoba wena okwakho ukuthandaza wena okwakho ukuthanda abantu wena okwakho to build connections wena okwakho ukumthanda uNkulunkulu uyafunani
Ingakho sasizwa sithiwa umpostoli ushonele esontweni Nigeria. And akashonele just ushonele umprofeti. Baningi nala iCosmo bakhona. Futhi right ngoba Victorious nala iCosmo bakhona abafela le eNigeria besuka la beshiya abantu labo bacaba ukuthi bolanda izinto ngoba yonke into esinazo siphethwe nguKristu Jesu ayiphethwe ngumuntu. Uma abantu bazala ibandla beza ngenxa kaBenjamin Dube basenkingeni ngoba one day Benjamin Dube will die and kube sekusala ibandla noNkulunkulu bese nithini bangcwele. Hallelujah. Umuze la ekhaya uzokhonza uNkulunkulu ungazi ngenxa kabani ongaziyo. Angeke ngitshela, let me tell you. Yes, umuntu nomuntu une favor yakhe. Umuntu nomuntu unento uNkulunkulu ayibeke kuye. Kodwa wena umuye esontweni iya ngalento athi umpostoli ukuthi yini ekuphushayo. Ngoba bazofa abantu esibathandayo. Uma sebefa kuyoba buhlungu ukuhlangana noNkulunkulu. Ngoba usiyami noma befa akuyobe ngaqali ngaleso sikhathi ukufa kwakho kuyobe kusho ukuthi dala nawe wafa enkosini. Uma sekuza esontweni ngenxa yomuntu othile siyoba neproblem. Engeke sikwazi ukukhuza ibandla ngoba ibandla liyofuna ukukhuzwa yilabantu alize kubo ngabo. Hey, hallelujah. Wa reprimand ibandla liyodwa lithi akasavuthi umfundisi ngoba nalento yokuvutha ngazi niyithatha ukuthi likhona ikholo elivuthayo bazalwane. Angaze ngibone umlilo la into nithi kunomlilo angaze ngibone umlilo. Uma iBhayibheli likhuluma ngefire likhulumi ngentenge uma iBhayibheli lishinto kuyiyo. Wena ngenxa ukuthi uma ukushumela noma ukuculo uyamemeza usekuthiwa kunomlilo. Ukushumela kwakho ukumemeza kwakho akusho ukuthi kunomlilo. Umlilo uyehla ngisho ungazange umemeze uMongcwele. Uthule la ukhona uMongcwele. Ngoba akamanipulate ukumemeza kwethu. Akathukumiswa ukumemeza kwethu. Akathukunyiswa ukugijima kwethu. Akathukunyiswa ukushumela kwethu. Akathukunyiswa ukwenza kwethu kahle. Kodwa uyehla uMongcwele masefikile ibandla liyomuzwa ukuthi usekhona. Liyokhuluma omunye nomunye athi usefikile usimanga. Ngoba ubekhona yena. Ngisho nasekhaya lakho angeke ngihlupheke uma sekhona. Noma kuthiwa ngazwani kangakanani ube sekhona yena uyakwazi ukuhlanganisa okade kwahlukana ekhaya. Let me tell you something. Hayi Nkosi yami, let me tell you nathi kuba nesikhathi la ekhaya besingazwani khona ekhaya lami ngikhuluma ngami mina. Ngingasho nange Friday mfundisi ukuthi mina I'm a product yokufeyila. Mina ngiyona iproduct yokuwina. Into engiyifeyilile ziningi kunengiwinile. Kodwa kusho ukuthi ngamthanda uNkulunkulu. Ngimthanda noma ngifeyile nginjalo. Engikufeyilile kuyabalwa kodwa ngikuwinile kubalwa. Ngoba mina umsebenzi wokufeyila. Mina I'm not perfect. And I will never be perfect. Only God who's perfect. Mina I'm a failure. Mina I'm a failure. Ngiya social media bazokhuluma into bangisho njalo. Mina I'm a failure mfundisi. But ukufeyila kwami akungivimbanga ukuthi ngisondele kuNkulunkulu. Hosha. Ukufeyila kwami ikona kungidonse kuNkulunkulu kakhulu naseqaleni. Ngimtshela umama ukuthi baba ngiyahluleka ungekho. Ngithi baba ngiyahluleka ungekho. Into engenza ngwazi ukusondela ukuthi khona ipain. Angibhekene nayo. Athophela kahle kuyive enyameni yami. Noma ngithi ngiyazama khona engihlabayo. uNkulunkulu angathi uMongcwele akekho. Ungathi angakavuka umoya ogcwele la ekhaya. Ungathi angakavuka uJesu namhlanje enhlizweni yakho. Uthi nanti kuyicabanga ukuthi ayikho right. Umbone muhle. Uthi wazwa muhle siphakathi. Uthi wazwa muhle uNkulunkulu. Uthi wazwa muhle moya ogcwele. Phakathi kwimeko obhekene nayo umbone muhle. In your situation, your circumstances, umbone muhle. Abakwazi abantu ukubona kanjani namuhla ngoba unakho
lokho abanakho uthi angimkhonzi ngoba kodwa ngimkholwa noma isimo singavumi ngiyamvuma ukuthi uyinkosi. I'm a product of failure. Ziningi into engiyifeyilile kodwa engikuwinile kukhava konke ngifeyilile. Oh Nkulunkulu, noma ngawina kuyi-1 kokuyi-10, lokho kuyi-1 kuyikhava yonke into engiyifeyilile. Kukhona la kuwina khona, noma ngahluleka kangakanani, kukhona la ngiqoba khona. I am a winner. I'm not a failure anymore. I am a winner. For Christ to strengthens me. Ukhona. Let me tell you, mina angisafuna ukukhuluma ngami, kodwa ngifuna ukuthi lo ongisusele angeke angiyekele la. Uyoma nami ngala futhi angisusela ngibeke la. Ngoba akakwazi ukungisusa le azongishiya la. Uthi Nkulunkulu uma kususela uzoma nawe asuke nawe ubeke la, ingakho umhlaba ethi ungithatha la angibeke la, angisuse la ngoba ngingafanele khona angibekele. Kodwa akakwazi ukuhamba nawe kushiya endleleni. Uma sevukile mfundisi, asikhulumi ngoJesu ofileyo. Sikhuluma ngoJesu ofileyo. When you are blessed, when inkinga yakho ukuthi you don't understand the blessing, abuwe. Ngoba uhluleke kaningi. Wacabanga ukuthi ukufeyila kwakho ikhona la kuphelela khona. Mntana sekhaya, awukwazi ukudlala la uwe khona. Ungalali la uwe khona. Stand up, wounded soldier. The journey is still long. You have what it takes. You've got what it takes. That journey is still long. Asingahlali lahleke khona abagcwele, asingafeli ezweni engasilelekithi. Uma sisuka siya eSipumalanga singakholwa khona sasingena uKristu. uKristu kuba yizwe lethu. Leli lethu siphuma kulona lokuhlupheka, akusasili ilizwe lethu. Asikwazi ukubuyela emumva siye la bekade sihlale khona. Noma singanakho sikuthenjisiwe emasontweni, kodwa sikholwa ngoba sikhona sikuthenjisiwe. Noma umshado ungekho umntana sekhaya awukhonzela umshado. Ngoba umshado sometimes abanye bahlupheka benawo, wena ukhonzela uNkulunkulu. Noma ungekho ubusengawo, wena ungcono kunalo oshadiweyo, okhala njalo, ohlupheka njalo. Ungcono wena. Ngoba nayo into siyenzile suka sathembisa abantu ingekho. Sathembisa abantu into esinganazo. Sathi come and receive your millions, kanti nawe unale million. Angikwazi ukureceive into enganayo. Akukhuluma kahle ukuthi awukwazi ukuletha indumiso la ukuthi asiyele ungakazi ufike khona la. Uma ngaba ngithi asiyele kusho ukuthi kusengengaye ngayitesta ngayibona ukuthi iyaphila. So uma ngilanda wena ngithi asiyele ngisho ngoba ngiyayazi ngiyitestile. Uma ngaba sidumisa singena into enjalo mfundisi, sithatha abantu laba bengekho khona sibalethe la esike sayakhona. Sithi simzwile usimakade hamba nathi. Sithi simbonile usimakade siphilisa. Sithi simbonile usimakade siphakamisa. Sithi simbonile ongcwele kunezinto zonke. Sithi simbonile ingamnje. Sithi simbonile ophilayo. Sisho njalo masimbonile. Simbonile. I cannot take you endaweni engakaze ngibe kuyo. Sikhuluma ngekamoya bangcwele, sikhuluma ngekamoya. Kwekamoya ziningi inhlupheko zolungileyo. Kwekamoya maningi ama-challenges okholwayo. Kodwa into esiyithemba ukuthi uJesu uyasikhulula kuzona zonke. Hayi ngoba singekho kakhulu zikhona ziningi. But sine-assurance, ne-assurity ukuthi uyasikhulula yena kuzona zonke. Ngoba ikhona ide liqale lishise emlilweni linyakaziswe. Uma lizoba namandla alikwazi ukuthathwa lirole njalo liyosetshenziswa kuthiwa li-right, kodwa liyashiswa bese liyalungiswa. Uma seli-ready i-value yalo iyachange. Noma ngabe i-value yakade iphansi, uma like lalungiswa iyachange. Yingakho bangcwele njengabazalwane silungiswe
siswa mlilweni kaSimakade siphuciwe silungisiwe siloliwe saphunwa senziwa yonke into ingakho uSathane bebona thina uyakwada ngoba ayijwayele into enganjena waza abantu abahlupheka ukuthi balala lapho kodwa thina siphonyokile osabelela kade nabangazi ngiphunyuke kanjani athi namanje ngisamangela ngoba kusho ukuthi bingekho imgoka bingekho izinto bebekiwe kodwa namanje ngisamangela nawe ngeke ngisho njalo namfundisi wami ukuthi mina was one of the poorest person in my life in my family uyazi usisoma ukhona omncane mina besihlupheke ekhaya kodwa nathi asazi siphunyuke kanjani namhlanje basikhuluma siyazwakala kade sinazwakali ngoba umuntu ohlupheka akaziwa nokuhluphala kanjani ukuhlupheka makuswa ake ngithandaze kuNkulunkulu osinikeza wena izinto so that ndabona ukuthi bengakuzwa khona makuswa hey uNkulunkulu mina ake testimony mina uma ngabe endeleni bayazi abantu ukuthi no waba noNkulunkulu mina ngikhuluma ngami uma ngabe nje bayazi ukuthi wami noNkulunkulu noma abanye bangangambona uNkulunkulu kodwa bangakithi bayazi ngoba bayazi ukuthi ungisusephi wangibekaphi wangisusaphi wangibekaphi angeke ngathi bazalibazana ngithi ngathi ngifisa bazana ngithi athi mina I'm blessed mina I'm rich mina I'm rich I don't care ukuthi yini engana kodwa mina I'm rich mina I'm prospered mina lo manje hlatshwayo I'm rich because nangisuka khona lokho enginakho kade nganakho iyona into engenza ngimbonge uNkulunkulu ukuthi noma ngabe abantu bekubona kumncane mhlekazi kodwa mina ngifuna ngoba kade nganakho noma ngasala ku RDP iRDP inkulu kimi ngoba ngiyazazi ukuthi ngisuka emgwaqweni kade ngananotho ngimbongela uNkulunkulu ngimbonge iRDP ngoyo ngithi baba wathembakala abantu bengayibona ukuthi ngabo ngithi mina ngiyabonga baba kanokho ngiphekho amen ebazalwane fundisi thina ekhaya ngoba December besazi kuyashona ne uma kushona indlu yasekhaya izonethwa emakhaya ikhuluma emakhaya mina uma inethwa indlu udaka lonke liyawa I remember kushona uma wami sasimboze ngamaplastiki ingubo nothi ivina amaplastiki ingubo simboze ngazo ubonda lonke liwile and lapho kudlula abantu njalo endleleni ngoba kuseduze kwendlela encane liwile bese uthi ngazombonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi uNkulunkulu engisusephi engivusile ukuhleka kwami ngoba ukuhleka kwami laba kade bengihleka kwaba yimina engihlekayo ukuthi akanalutho kodwa uyena osengcono noma bangathi abantu ngingcono ngizenza ngcono yebo ngcono kunjalo and I'm not afraid ukuthi ngcono ngoba ngiyamazi ukuthi ngisusephi ngiyamazi ukuthi ngisusephi thina besazi kahle ukuthi ekhaya besihlekwa ngeke ngisho ukuxoxela unkosikazi ukuthi even nasesikoleni umfundisi bekhona abafana babedla amagwinya adle le ndawo engaphakathi esigijimela soyicosha lonto leyo yabona lezi zinto ezikhulunywayo uNkulunkulu mezo zakhele lakhe iqhawe udlulise ebuhlungu uNkulunkulu mezo zakhele ihero yakhe uyidlulise ebuhlungu wenzelani menza kanjalo wenzela ukuthi ukwazi ukunderstand nabanye abahluphekayo beza emva kwakho ngoba ungazange udlule emlilweni angeke uunderstand ukuthi umlilo uyashisa yeah that's true ingakho abantwana siyabayeka bashe so that next time akasazibamba ikhandlela mina lo ekhulumayo ngipreach kwi-newspaper kwi-Solezwe one of the biggest newspaper in KZN 2012 every Saturday kwaze kwakwata abantu engibaziyo abangaziyo nengibaziyo why ukuthi uNkulunkulu uthatha into engeyilutho wayenza utho isizosibona ukuthi ingcono into engenza kube humble kakhulu ukuthi ngiyazi nalokho enginakho ngakuthatha noma angikwazi ukubhosta ngenginakho ngoba ngakuthatha noma inini kodwa ngiyakwazi ukubhosta ngaye
ngoba yena ngeke athathwe noma yakwazi kuma ngaye yakwazi kuma ngaye yakwazi uma noma ngabe ngavuka namhlanje empilweni yakho akavuke anyakaze asebenze empilweni yakho yakwazi kuma ngaye yakwazi uma ngaye nami ngasekho into engayikhomba kodwa ngiyakwazi ukukhomba yena yakwazi ukukhomba yena yakwazi futhi isipostoli yakwazi ukukhomba yena kungasekhombe into ephatheka khombe yena khombe yena ithi usibonile ithi usigcinile uthe kwalapha epheleza siyabonga ngisho njalo mina ngithi uhambe nami kwaze kwaba lapha ngithi ngiyabonga wena ogibela abafundele ngoba ngithi ngiyabonga wena obethumela njengokubo ngithi ngiyabonga wena osifuna imicabango ngithi ngiyabonga umathasa sibonge bagwele uyakwazi ukuthatha into engeyilutho ayenzutho. There is nothing impossible with him. There is nothing impossible with him. I'm 40 years old. I've never seen my father, but uNkulunkulu uyangiphilisa. uNkulunkulu uyangilanda endleleni. Uyanginakekela usimakade. Yonke into engiyiyo ngiyifunde esontweni. Yonke into engiyiyo ngiyifunde ebandleni. uNkulunkulu.
Imini yami asiyiphenye nawe. Kodwa khona ohlanganisayo. Khona osenza sikwazi ukuhlangana. Ngaphandle kwaKristu Jesu asiyilutho. Asiyilutho. Angivale ngalokho bathwele. Ngiyamthanda lo Jesu. Futhi ayikho into engahlukanisa nawe. Ayikho into engixubanisa nawe. I've seen it in life. Yayazi impilo. Abanye babona thina babona into nje bangadlala ngazo. Yayazi impilo. Yabo apostoli, there was a time la umuntu behluphe kakhulu. Even our brothers wethu. Uthi uyavuka ngoba ekhaya leli nonke ngithi sisithina. Let me not share this. Let me not share this. Because as Christian, you are not ready to receive. Masafikile. Yonkhulu khona. First of all, masafikile. Yawasusa amahlazo wethu. Yawakhava amaqeba wethu. As wounded as we are, masafikile. Yawakhava wethu. There is no demon, there is no demon. Just connecting the way is connecting. Just connect. A demon. Yes, because my demon. Let's to Kristu Jesu. Ethuneni. Neje liginqile. Into ebisivalela ukuthi sibone umhlenge wethu. Kwatholakala ukuthi liroliwe. Uphakathi emoyeni. No one will recognize you. Uma ngabe kuma midst of issues or troubles, people will run away from you. Bazocabanga ukuthi uyiburden kubo. Akekho umuntu ozofuna ukuyisondanisa nawe.
kodwa ngithi namhlanje mesevukile uNkulunkulu wethu Jesu Kristu ethuneni nalento abantu ade beyibone umthwalo kuwe bayibone kuyinto enhle kuwe. Lithi iBhayibheli babheka phezulu nobuso babo bakhala. Ngoba mesekhona yena ubumnyama buyabaleka namahlazo wethu ayabaleka nabantu kade bengakurecognize bayabaleka kade bengakwazisa ukuthi nawe uya exist umuntu. Let me tell you, one day uNkulunkulu uzokuphakamisa wena and uzophakamisa izingane zakho bengaphakamisanga wena bathi wena uthwele kanti sekuyisikhathi sakho ukusebenza kwakhe. Akasebenzi njengabantu yena mesephakamisa wena wenza izwe libuke bathi wenza ngane kanti hayi ayikho into oyenzile awuna impact oyenzile ulokuwe. Athi umfundisi uMsimango asiyobuza ukuthi amanzi siwatholaphi athi siyobuza osithwele ukuthi siwatholephi amanzi. Asuyikhathaza ngendlela asizozikhathaza ngendlela umuntu asoyikhathaza ngawo lost leyo ukuthi siwaphuza amanzi. Angeke sihluphe bangcwele ukuthandwa ngabantu into asoyihlupha ngayo ulost leyo. Angeke sihluphe uapprove ngabantu into asoyihlupha ngawo lost leyo ngoba lost leyo ungcono kunalabo abasibekileyo. Angivale ngcono vale ngalokho mfundisi ungcono losibisileyo ungcono kakhulu ukudlula amadlozi akithi. Ungcono kakhulu ukudlula izinyanga zakithi. Ungcono kakhulu ukudlula izangoma zakithi. Ungcono kakhulu ukudlula ukuthwala kwakithi. Ungcono kakhulu ukudlula imali esinayo. Ungcono kakhulu ukudlula our spouses. Ungcono ngithi impostoli umkhuluma ushobora esowathi ngithi nalona akusiwakho okwakho lona uJesu noma bangakunikeza nakusikho kwakho ngoba lokho bakunikeze khona bakuphutha. Ungajabuleli ukuthi ufika ubekwa phambili endaweni ngoba kuyothi mase kufika umnikazi wendawo bese uyasuswa phambili kwakho. And yoba buhlungu inhliziyo yakho bosicaba ukuthi okwakho kanti nalokho nakusikho kwakho khona umnikazi wakho uKristu Jesu. Can we all stand up? Singakwazi ukuma basemsebenzini esingakwazi cala nje abantu abadala nje bangahlala phansi bamlekse bamzile uNkulunkulu egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Ngithethe uBishop eza ngaphambili uBishop Xaxama khona simakade khona simakade khona simakade khona
abantu usizo lwethu. Abantu bahlulekile ukusiza avele abantu ivela kuJehova. Oh I cannot give up right now. Sawuthandaza nabantu abazosondala ukuthi uNkulunkulu ngisuse kudeni ukuze ngibe la. Angeke ngilahle ithawula njengamanje. Angikhulumi nabantu abangakholwa kuphela. Unento ezikushayayo ezikwenza umdawuthi uNkulunkulu. Angibizi altar call. Kodwa ngibiza abantu abathi uNkulunkulu ngivuselele vuka futhi kimi. Ngoba bese ngizwa umoya wami ukuthi uyaxokozela. uNkulunkulu uvusa uthando futhi kimi. Ngoba ngeke ubude bazalwane bendlela kwenza umthwalo ube nzima. Nothi ngoba ungakholwa uyakholwa. Just because that the journey is still long, ukwenza ukuthi ubona ngathi ayisekho lento. Pastor Mama Singa mfundisi uThabo nize ngaphambili, mfundisi Totseti la nomfundisi uXaxama nize ngaphambili bazalwane. Khona lo uNkulunkulu bazalwane. Pain yakho kuba injabulo yakho. Pain yakho kuba injabulo yakho. Oh, pain yakho inhlungu yakho kuyoba injabulo yakho. Bazobuza abantu ukuthi wenze ngani ngoba besikwazi ukuthi unjena. Wena uzothi phakamisa amehlo ami. Azingabe ubatshela lapho usizo lami luvela kuwe. Your pain, no one will understand it. Your pain will be understood by no one. Inhlungu yakho akekho umuntu oyoyizwa. Nalabo cabanga ukuthi bayizwa bayizwa. Balinde wena ukuthi ukhale. Base beyomemeza ngenhlungu yakho. Sometimes kumele sisenze ngathi sinamandla noma singanawo amandla phambi kwezitha zethu. Ngoba nasesontweni akusho ukuthi unabantu abakuthanda bonke. Naphakathi esontweni yenza ngathi unamandla.
for your pain will be understood by no one. No one will understand it. No one will understand it. Ngizothandaza ukuthi uNkulunkulu akalethi isandla sakhe phezulu kwenu. Asikhulumi ngento eziphatheka kuphela empilweni. Kodwa kunento zikamoya uNkulunkulu uthi angathanda ngigcwalisa ngazo. Spiritual things. Spiritual things. Ngicela babeke izandla umpostoli, babeke izandla ekhama lakhe uJesu. Baphutha. Bafundisa. Kuza kwenu ungabe yize. Uvukile isimanga. Uvukile isimanga. Akekho umuntu wa-understand wana kwinhlungu ayibhekene nayo. Ngoba uPenina wayelokhu emile eduze kwakhe. Ethi angeke uze ube yilutho. Siwufazi wokufeyila. Singamandla okufeyila. Singamandla okufeyila. Singamandla okufeyila. Ngoba unamandla okithi kunalosazweni. Namshasha uNkulunkulu wethu arise to her life. Buka uNkulunkulu wethu empilweni yakhe. Buka siphakade. Buka moya wethu empilweni yakhe. Kuzo zonke isimo phakathi. Abasethela abantu umlilo phezu kwempilo yakhe. Egameni I cry for the breakthrough right now.
in such a manner, oh God. Thank you for resurrecting us, oh Jesus. Because, oh Father, as we step